The only thing that is constant in this world is change. Change is constant. Thina-ke we suffer in the process of change. We are the hoarders. We hold on too much. Nansi into kumele ukuthi uyazi. Everything is in motion. Everything is constantly evolving. There are things that are created, they are maintained, they are dying only to be regenerated. Things keep on evolving. Indawo zangakini wawuzazi now sezishintshile sekunento ezithile ezakhiwe khona. Things are just changing. And wena okwakho ukuthi nje ube flexible ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Njoba ngisho nje ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, lonto ikutshela ngokusobala ukuthi ayikho into ekumele ukuthi ubambelele kuyona because kungenzeka noma yini. Ngithi yabona wena nje okwakho just flow like water. Just flow like water. Kungenzeka noma yini. Ngangena noma i-call manje engathi kwenzeke noma yini. Yabo, and awukho umgomo okhona ukuthi kungenzeki lokho. You just hope ukuthi akwenzeki, but anytime kungenzeka noma yini. Noma inini noma kanjani. Abantu ocabanga ukuthi ngeke bebelutho baba utho. Abantu ocabanga ukuthi bayohlezi bewutho abalutho. Not ukuthi abalutho in a sense. Mangaze ungimisquote. Ngithi thina sinendlela yethu yokujaja nokuweya abantu ukuthi uwutho uma enjani. Ngaleyo ndlela leyo ke yala emhlabeni ke. Ngaleyo ndlela ke akasishayi isikali lesi esivumelana neningi ukuthi isikali esifunekayo lesi. Kwashintsha. Abacebile. Things are just changing. Ababeshadile ba divorce.